Phile ukuthi nje. Hawu, ukhuluma kakhulu na okuthule phela. Okungiyeke nje ngikhulume ngekhuluma yami. Ngisesingena ekhaya. Ngihlangana nami. Khuluma. Awuyiphathe kahle bakithi. Awu- Ubhalwe futhi akukhulunywa. Ngathi Awuyiphathe. ngingaboni namabhodi e-COVID nje. Cha phela kodwa uzotha nje emzini. Awu awungiyeke mina umzini wamasini. Akade ukhale. Anakho nakho nje ngizothile bakithi. Kade Phathe kuthini? kahle ke. Oh. Njengomphilo oganile. Hawu, sizongiphoxa phambi kamama. Uyamazi umqondisi? Angicela uyiphathe kahle uthi Mandlovu. Uyamazi umqondisi? Magatsheni ziphathe kahle bakithi. Ngase ngithoba la ngake ngincengela. Hawu, Hayi, bakithi. Lungile. Ah, ngaye ngayithwesa. Ngizathula wakwathwesa Ngaye ini. ngayithwesa umthwalo osindayo. Uzawaphinda lamazwi akho nangabe sibuyele eGoli. Hawu, Uzawaphinda, bakithi. Awuthule. ngizakuxolela. Ngizaxolela kwamanje uzawaphinda lamazwi akho. Kodwa simomondiya sami. Awume mana simomondiya wathi unendlu nozabhazabha wendlu iphi indlu? Kusekhaya phela. Cha, yeke. Enganatsi enganga ingangawe. Ubuka nje ishe imhlophe njengawe. Iphe Hlabathi kanyoko, zolwandle. iphe kanyoko. Khohle kamama. Awuyiphathe kahle umhloniphe phela. Oh. Uzothi Nika no no noma u100 rand ngizothula. ngiphethe thula bakithi. Ngizothula, ngizothula ngipha noma 100 rand. Vala umlomo bakithi, vala umlomo bakithi. Awu. Nani nekhadi liphathe okungcono. Angifuni ikhadi, ngifuna cash nje. Now. Sambe, kahle manje. Buya benyatha sambe mama. Kahle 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 manje kahle manje. Ungaqholi esitulweni endlini ukhuluma umamezala. Hlala phansi. Ukhona endlu Umamezala wakho phela hlala phansi. umamezala wami. Hlala phansi Mandlovu. Kodwa endlini ethu nje sihlala sobabili. Sisuke sisobabili kungakhuluma umamezala hlala phansi. U100 rand ke lo. Khululeka manje konke kuzobe ngokwahlala phansi Mandlovu. Awu, Phambi kamama pho. Hawu ngaze ngayidlala. Sawubona ma. Yebo, Unjani mama? Hawu, gcwabe. yebo, Sengibuyile ekhaya. yebo. Ngihamba nami umakoti wami mama. Uyisaphi le ngane incane kangaka? Umakoti wami mama. Ingane ngabe ingayi esikoleni le ngane. Uyena makoti wami impela ke lo mama engiganile ongiganile impela nje. Lo ngibuka enhlanhla zamehlo. Mandlovu. Funa ngibuka obhozo natwe ma. Oh, Oh, hayi sengizabuka kona. Ngizaqina obhozweni impela nje. Kahle Mandlovu phela umama lohlonipha phela. 100 rand nakho lokho. Nkosi yami. Mama ungamnaki nje. Uyena nkosikazi wami lo. Hey, uyazi ngikhumbula ubaba wakho mina esangeshela mina. Wamashela inyanga engaki lona. Mama ungasamnakeli ukuthi kwashileka Hey kathi sezintombi. Eh kodwa mama. Ngithi uyobeka ngomgqibelo. Namanje awushintshi. Sami. Hey. Ngithi ngabe ngiyaquma sherisa masiko. Ngabe ngiyaquma sherisa masiko. Seyimobeni, seyimobeni sobuya ngomgqibelo. We ma, Bakithi. into safa sizintombi thina. Angi. Nami ngithatha abantu ingane zale emkhukhwini. Kodwa mama umakoti wami phela ngabusana amagama akhe ayalumela. Angifuni, Uthe angifuni. uthe ngihlala emkhukhwini. Angifuni. Mandlovu, Mandlovu. Angifuni. Hlonipha umama phela. Angifuni. Ngifuna umqondisi wami ahlale. Awu ngiyakuthanda ngane yami. Ha, gatsheni uya kwenyathi sobuluka ngiyakuthanda mama. Ayi bese nibasha senincuma kangaka Mandlovu fihla phela. Ngiyakuthanda mama. Awu, ngiyakuthanda ntombazane yami. Mama uyena makoti wami ke lona ke engimthathayo Ngiyabonga, mama. ngiyabonga nomgxili bakithi. Awu bakithi. Uyena ozokotiza la egcekeni lakwakho nje. Yebo, yebo. Mandlovu uyena mawami ke lo. Lehle ngitshela Uyaxoza ngane yami, uyaxoza ngane yami. Awu bakithi ngiyakuthanda mfethu. Fihla phela susu. Beka phansi. Beka phansi. Ngiyaxolisa. Beka Uphinde uthi eh ngihlala emkhukhwini. kahle phela. Izatholani. Salukazi ndini. Ontanga yakho bafile bale emathuneni. Uma wami nje wonke lo. Awazi nokubhaka ule. Kodwa Mandlovu. Ngizose kuyinceba bathi ngincoma nkosasiphalaphala sami hlabathi zolwandle. Wazwa ngaya wetalo. Angizange angizange ma. La ngithanda kabi wena. Ngithanda kabi. Gatsheni. Ngiyakuthanda ma. Wazi impela uzwakho umuzwa la ekhaya. Njalo. Yebo ma. Uzokuphatha kahle uma wami. Ngicabanga ngwana ngiphatha kahle nawe nawe umphathe kahle bakithi. Nawe nje umqondisi umqondisi. Lolu udlame lwakho nalo Nkosi yami hlonipha phela umama bakithi. Hey ngafa. Sazotholana.